Nkosana wamazinde ekhona la ekhaya ikhala emphefumulo. La ekhaya singabasizi babashumayeli. Bantwana benkosi ngokuba kulo muzi ngifike la ngesikhathi senkosi inyanga yesu kulo muzi wasePhami noma ebuhleni. Kodwa angizange ngize ngibaphupha abantu abalele. Kuningi nje sengikwenzile nengosi ke ngahambisa ngesikhathi senkosi othini. Kodwa nje ukuba kulo muzi osekhaya lomphefumulo uthe ngoJulayi kuzongena uJulayi unkosikazi wami ngeXhova la kwakhe ngaphansi kwenkosi uHlongwane eBergville la eThekwini ngoba ngeXhovana ngaphansi kwenkosi yamaqadi uNgcobo. Beqala ukuthi unkosikazi wami esilele sokusonto elilandela bangena uJulayi bese phupha imndeni omama abaningi behlukahlukene bese thike usafuna ukuxoxa nabo uthi mase ngixoxela ngakusasa uthi hayi ngiphazamise umzukulu ngoba indodakazi yami isibuyisebenza ebusuku iwunesi la nomzukulu uthe sethi ngiyobuza ngase ngishayise lo mzukulu ngasoba kuzo ukuthi bathini labo goga abaningi kangaka kanti nakumele sokuzokwenzeka futhi esonto elilandelayo nami ngabona ilele sikulo muzi nomshumayelo ekhaya uMajiya khona isabatha ayefake ngalo isonto sisebenza efakele imask le emlonyeni ngabona nami amakhehla amaningi amakhehla eyahleli ngokuhlukahlukana waseqhamuka umshumayelo uMajiya bahamba batshela ukuthi abahlangane bangahlali bahlukane
ngiyasuma ngifuna ukuba ngihambe ngibakhetha abayendawonye ngase ngiyaphapha bantwana benkosi ke chaza ukuthi lo muzi ngazani inkosi singacela kuphela silungisa amacala ngihambile ngonyaka odlule ngawucela imndeni wakithi eBellville kusize la ngisawunika isikhathi ngizobuyela bese siqhubeka neprocess lenziwa la ekhaya kodwa ngendlule kababa umsolwa khona impahla ezimbili esengilethile inkomo ezimbili imbuzi kodwa okomndeni wonke makuzenza amen Abantwana benkosi kwathi kushaya isikhathi sokuthi silethe impahla lapha ekhaya ephumule wangoDisemba. Ngisabiza ekhaya kuthe ebusuku lele sizoletha imbuzi lapha ekhaya ephumule. Ngase ngibona abantu abaningi kakhulu. Bangayigqoki ingubo emhlophe begqoke amavest bebaningi kakhulu abantu ababona. Ngase ngibabuza sibonanise ukuthi ngubani bathi thina singabantu bakhona ekhaya kaGumede. Ngase mina bona ifunani bathi anishongo yini la izikhali ephumule bakuthi ukula nje. Bathi anishongo yini izikhali ephumule ngase mina siyakhona iphela bathi ke uzobatshela abantu bakho ukuthi senosipita ngaphambili sinosipita lesipite ngaphambili sesihamba thina manje. Base sibafakile lapho ngaphansi ekhaya ephumule ngathi ngibuye ekhaya sengilele kodwa benkosi ngase ngikhombiswa enye yakhona endlini ngabona bangikhombisa amakhanda abantu lembamba ngazo abantu nje asebantu emhlabeni bekhuluma nami ngenhliziyo bathi lapha ke lapho esaswetshula khona saleka khona bathi sekuzomela usuhambeke manje ngoba manje nawe meke baqhamuka baze bakubona la abaswetshula bazokuthatha nawe ungakusapha esibonakala lesini. Ngicela inkosi ukuthi ngiyakhetha inkosi yasePhalamende lokhu kuzokwenza lapho eShestampile banazaletha izolo okuthanga ngibonile umama wengane yami wathi ingane ingelile isingathi la esikoleni ngathi cha athi ngimbuza ukuthi uJesu ulahle bathi hayi ngikhumbulile baba abantu kodwa ngithi ngiyabona kuseka kulazi ukuthi ayi ngilungile lo kodwa ngeke ngathenga waphinde walahla ngiyathenga izolo ke bengazi ngicabanga ukuthi mina ngizokwazi ngempeleni lapho kusasa uthekuleleni kwami uzosa kube namhlanje ngibona ingane encane yentombazane ibe lapho phambi kwekhali ephumule ngithi igqoke uniform yesikole intombazane ngithi hawu wasuma lapho kwekhali ephumule kuletha kanje kwenzenjani ithi baba bengiye esikoleni ngokuthetha kodwa ngisayi lapho sengikhetha ukuthi angivele ngize khona la ngithi hawu njengoba uhamba ngeenyawo nje udlile bona ngidlile kodwa ngilapha ngimangale ngiphinda ngiyibuza ukuthi manje uzogqokani yathi baba kodwa ngilapha ngikhona ngabona-ke namhlanje ngishutha ngimenyiwe ukuthi ngiyethebuleni ngifuna ngize la inkosi seningizwile ngiyayikhetha inkosi enkulu yaseBellville Mama Nazaretha. Bantwana benkosi umshumayeli uNzuza lo la ekwinambeni kwaMashwa. Bantwana basezweni kunomntwana kadadewethu ojwayela ukusebenza kakhulu la egcekeni kwaNzuza. Ey'nsukwini ezedlule ngoJuni inyanga ephelileyo umhla ka-15 sasilethe inkomo zomndeni lapha ekhaya. Lo mntwana-ke ungitshena indaba ukuthi kunesikhathi esiningi akabhabhadisiwe kodwa ujwayele ukusebenza lapha ekhaya sonke isikhathi ixolani igama lakhe. Uma ngabe lo mntwana lapha ebona esibonakalisweni ukuthi ubona umuntu insizwa yakwaXhwabe imthethisa kakhulu ukuthi yindaba ahlehle ekhaya lemphefumulo akumazi ukuthi bezenzani.
uthi uma ngabe lenkizwa imntwana yathi khuluma nje umndeni wakho ugcwele lapha ekhaya uma ngabe uhlehla lapha ekhaya umndeni wakho nawo uba nenkinga uthi wayesesethi yena buka nje uma ugogo wakho umameke wahamba emhlabeni emgogeni uthi wathi buka nje logogo wayajabha uthi uqhamuke khona ekhale emphefumulo umame waqhamuka ejabhe kakhulu ejabhiswa ukuthi ithayiswayini ukuthi akayeli bobhabhadisi abantu umndeni kabantwana benkosi ushembe wathi ila so iyabonakala kanye yakithi ibonakele ukuthi la uma kubonakala umama umgogelela ngaphakathi ngiyabonga inkosi kusengizwe uzandile ngwakaxolo uhlala eClermont kusho ukuthi ngoJanuwari ngigulile ngidayisele ePinetown ngisebenzela khona mengigula ngisuke ngithi ngiyakadokotela ngivele ngifike ngilale erenke eseMaritzburg kusho ukuthi bangithathe bangise kaSulumane ekudokotela udokotela kuthiwa bese ngibizele i-Uber ngisime ngangisona kodwa angazi ngangiphethwe yini ngoba angibonanga mase ebengihambise eAfrican nge-Uber leyo mengifika ke shuthi ngafike ngathola ekhaya ngangaziwa for 2 days ngingaphaphamile nje shuthi ngilele ekulaleni kwami-ke la ngaphaphama khona ngaphaphama ngabona amaNazaretha angasahlele entabeni kuthiwa asilinde kuze inkosi yamaNazaretha kube sekusuka iy'ntulo ey'nkulu ngaphaphamiswa yizona sengibona amadada ephuma ngasephuma entweni eyilift ehla lapho shuthi kwakuphaphama kwami-ke lokho ngoba ngazi odokotela sebesusa imishini bejabulela ukuthi ngiphaphamile kwathiwa afuna ngizonikela la ekhaya kodwa angizange ngize ngakuziba nje lokho mese kuthi ey'nsukwini nje ngizwa umuntu angathi uyangimemeza angathi ngimenyezwa uma asigcini-ke isabasekhaya ngoba asiwona amaNazaretha athi ma ayi bengithi ngiyeza lapho ngizophumula kodwa-ke sengiyadlula ngoba ngifike kubasiwe angikwazi ukuthi ngidlule ngize lapho ngiyonibona sengibuye ngifike ngikuxoxele iphupho kuze sekubi namhlanje ngiphupha ngathi khona udrayiva ngoba ngisebenzele erenke onginikeza iphakisi lama-chips nosweet uthi bengikukhohle etekisini yakhe mengizathi ngikubambile ngathi kuqhamuka omunye umama ungijaha ngento ecijile uthi ngingitshontshile cela ngikubuyise namaNazaretha ngikhohlakele kabi manje sengithuka isimanga njengoba kuthiwa ngizongena kule ndlu la ngigijime ngayo kangathi ngifike ngavala umnyango ngibalekela kulo mama indlebe ifana nse naleya le ekhaya manje sengithuswa ukuthi uma kuthiwa ngingene la kanti bengihleli ngale ngiyibona le ndlu engibaleke ngafike ngayivala iyona nse indlu efike ngabaleka ngangena kuyona ngiyabonga uzolandelayo nto ubuyele endaweni yakho amaNazaretha uMamntuli empolweni bengisazocela kumaNazaretha nginenkinga bengisazocela kumaNazaretha umntanami ebeyiNazaretha uMamntuli empolweni ebeyiNazaretha umntanami wadlula emhlabeni engozini yemoto ade zimlandela izingozi zemoto kodwa ephila engalimali kwahamba kwaze kwakuba ngelilanga ushayisa inkomo ayangafa inkomo uthe esuka lapho wazolanda imbazo ekhaya wayijaha inkomo wayishaya yaze yafa inkomo emveni kwalokho kuhamba kwesikhathi ingozi elandelayo iyona-ke eze yamthatha wadlula emhlabeni manje nginenkinga ukuthula anginakho ngiyabona naye ukuthi akanakho ukuthula ngoba kwesinye isikhathi ngiye ngiphuphe engimemeza ethi ma kodwa ngigcine ngingasabelanga manje nginenkinga nje enkulu ekhaya kunento bekufanele ngiyenze bathe angigeze mengithi ngilungisa lokho ngiyageza sengiphupha kuyasha emsamo manje bengicela-ke ubaba ukuthi engangisiza ngalo uzochazelwa ntombi nikezwe olandelayo uzochazela ukuthi inkinga yakho kumele uyenze njani abashumayo Sanibonani maNazaretha manje. Mina igama lami noMzamo ngomsimanga ngithunywa abantu abadala la ekhaya. Umuntu othwase kabili bangibonise ngesibonakaliso engathi ngila ekhaya ngiyageza ngishiya uhlalo phansi emanzini engigezwa ngayo la ekhaya. Ngavuka-ke ngababuza ukuthi nithini na ngiyoshiya ukungoma yini. Bathi cha kuningi esifuna ukuyogeza futhi kuningi ukuyoshintsha emsebenzini wawo. Uzothi ufika-ke bese uthatha amafutha akhona uwagcobe la emsakweni ngithini. Kwafika namakhehlolwane bakutshela ukuthi iy'busiso zakho zibambezelekile. Siziphethe nazi.
kodwa sifuna usigeze. Nethonga lafika emavikini adlule lasho ukuthi ngiphenduliwe ngiseyintabeni kude akwazi ukufinyelela kuyo, kodwa ngicele nigeze kusukela kunzala abantu, bageze bonke nabantwana abahamba kabuhlungu nabaphuphumayo, ngikwazi ukukhulula isibongo nabo bonke abantu abahamba nami. Ngamuka ntombi yami, ngamuka igama lami nguNongiwe Sibongo wakaJangaza empangeni eNgwelezane, inkosi ekhona inkosi uZungu. Bangcwele ngilayikhala umphefumulo ngonyaka ophelile ngathunywa ikhehla elathikebese elasemambatheni kubo kagogo ozala umama lathi liwukhokho kwakhe. Leli khehla lithi laliyinyanga ekuhambeni kwalo shuthi laliney'khwama ezayingalunganga. Ey'khwameni zakhe umkhulu uthi ekuhambeni kwakhe esehambile emhlabeni wayebuya kwamndeni kodwa bengamlungiseli. Shuthi umkhulu uthatha abantu ekhaya baze baphela ngoba namhlanje ngathi akusekho muntu kulowo muzi emambatheni. Manje bese ngiza la ekhaya yebo bebathatha emhlabeni ngoba bethi abafuna ukumcelela intethelo laleli cala akahambele enzima. Shuthi uthi umshumayeli ubebabulala bonke labo bantu ngoba icala lakhe bekade akekho umuntu obemnaka ukuthi amthethele lo cala. Kuzothi namhlanje bengifika ngithi nje ngize ekhaya emphefumulo ngizonikela bese ngibapha nemali. Ekulaleni kwami kufika ikhehla lasekhaya komama emachunwini lithi licela ngihambe ngiye komalume ngiyobalanda ngibuye nabo ngoba yena umkhulu wahamba ey'nyanga eyayiphatha izulu. Mangizwa ngomama ekuhambeni kwalo lelo khehla lashonela emzini womuntu ngaphandle komuzi kade liyobethela laselishawa izulu esingazi noma lalishawa futhi ngey'nduku zalo yini. Manje uthi akangenile ezulwini ngale lapha khona ucela ngihambe ngibuye nomalume ngenyanga ezayo bebuye beze la ekhaya bezolalekelela. Ngiphinde futhi kuthe kade ngisuka la ekhaya kulo mhosho kuthe lo mhosho ngale ngaphandle ngabona iy'nyoka ey'ningi. Uma ngibona lezi uthi kuthiwe umkhulu wakho umgeze kuphi? Uthe ucela ukugezwa la ekhaya ekhala emphefumulo. Ngifuna ube-specific ucacise inkulumo. Kuthe khona ngey'nyanga ey'dlule ngabona la ekhaya ekhala emphefumulo umhosho ngale ngaphandle kugcwele iy'nyoka ey'ningi zijaha abantu kodwa beyijaha amaNazaretha. Uma ngabe ibamba umuntu ishona naye phansi emanzini bekuvumbuka umuntu omkhulu lapho ofaka uNazaretha omude, umuntu ongeke umlinganise nomuntu ophila emhlabeni, athathe umuntu avule lapha esangweni lekhala emphefumulo amfake ngaphakathi. Njalo uma ngabe inyoka ifika ithatha umuntu la imfaka phakathi emhosheni ifike evumbuke lo muntu phansi ithatha umuntu lo muntu omkhulu athatha umuntu amfake ekhala emphefumulo. Kwathi enye namakhanda yathi siza kimi sizomthatha ngavele ngaphaphama lo muntu omkhulu esevumbukile kodwa phansi ethi uzongithatha bese ngiphosela ekhala emphefumulo. Ngiyabonga. Khuluma Ntombi. Ngiyabingelela amaNazaretha. Igama lami nguCebi ngwadalisa Sibongo, inkosi engiyakhele inkosi yaNgcolosi eKranskop. Ngifike ekhala emphefumulo ngonyaka odlule. So ekusebenzeni kwami ngiye ngabona abantu abaningi engeke ngikwazi ukubalinganisa abethe bona kumina bamabutho babasebukhosini begqoke imvunulo engazi ukuthi mina ngiyazama ukuthi ngibadirect indlela. Kuqhamuke omunye ubaba owumshumayeli engeke ngimbone la ekhaya athi mina akungifanelanga ukuthi ngibadirect laba bantu ngoba angisiyona inkosazane. Kuzomele kutholakala inkosazane zikwazi ukuthi ngibadirect. Bathi bona badlula endaweni yaseMayville kodwa kumele bedirect ukuthi beze lapho baya khona bazogcina ethuneni laseNtunjambili. Ethuneni laseNtunjambili ilapho khona okwafihlela khona umama wami. Ngiphinde futhi kwesinye isibonakaliso engisibonile
ngibone ngisendaweni enojantshi wesitimela. Kuleyo ndawo leyo bekhona umuntu obe-warrant officer obephethe ikhifu. Mengikuleyo ndawo leyo athi kubizwa ibongo zabantu. Mese ngifike ngiyabuza mina ngithi mina isibongo sadanisa sabizwa yini bahlala phansi sobizwa. Kube u-warrant officer lona esebiza isibongo sesidanisa ngesukume mina. Ngithi mina ngiyothi nangu uma wakho ngithi mina uma uphakathi uphi. Athi uma wakho uphakathi akekho ngoba kwayibulala yena. Ngibese ngixayeka ukuthi uma uphakathi uyibulale kanjani na. Uma uphakathi uthe ehambe emhlabeni bebenukane benoma ngensolo zokuthi bayathakathana. Ethi uma uphakathi uthakatha uma wami ongizalana. Ngibese ngiphaphama. Ngiye ngathi ukubuza kancane kumshumayeli wathi umshumayeli angiqhubeke nokuthi nginikele uma uphakathi. Kodwa futhi lesibonakala siphinde futhi sabuye kwesibili. Engathi singisendaweni namaNazaretha ngingungekile. Ngathi qhamuka umkhulu wami ozala uma wami. Engathi emeqhamuka umkhulu wami uqhamuka uxhakiwe akaphilile kahle kuloyo ndawo leyo. Ngithi mina mkhulu uphuma phi na umkhulu wami uhambe kulonyaka ngoFebruary. Ngithi mina mkhulu uqhamukaphi baphi abanye. Athi uma wakho usekhululekile kodwa uma wakho ophakathi akakhululile. Ngithi mina kanti yini uma phakathi lokhu kuthiwa akakhululekile njalo nje mengimbona. Wathi kungoba kukhona inhlambuluko ekumele yenziwe. Angazi noma le nhlambuluko eyokuthi bayathakathana. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu akashembe noma ngabe kuthiwa kulabo abantu asebahamba endlula abangasekho abahamba bexabene kuzokufike kubona uma uphakathi benoma wami. Ngicela ukuthi uNkulunkulu abenzele inhlambuluko yasezulwini. Amen. Igama lami ngithembisile ngwakazwane empangeni. Inkosi engiyakhele umthetho. Ngithunywe abadala okhokho nomkhulu baqale bangithuma ebuhleni bamaNazaretha ngahamba ngaya khona ngafika nganikela babethengi bacela ngibathathele ingubo emhlophe ngabathathela kuthe ekuhambeni kwesikhathi emva kaJulayi kwafika ukhokho mningi ke imndeni engithumayo wathi khona umuzi mzukulu engizokuthuma kuwona ngethuka ukuthi ungithumayo ethi kunemuzi kuthiwa eyikhaya lomphefumulo sihleli khona ngaphandle siyakubona ukukhanya kodwa manje asingenile nganginezikhwama engangiyiphatha ezazi ezimbi kahle kahle ngakwafanele ngisebenze ngomlosi kwamanzi mina ngase ngisebenzisa isikhwama esibi ngicela ukuthi uhambe uyongilahlela leso sikhwama leso sibaningi sikulindile kukhona abachitheke kukhona izingane ezakhishwa bakhipha izingane ngamabomu kukhona amanxeba ayavuza sicela uhambe uye lapho uyosihlambulukela khona ngeke ngihlukanise ukuthi kodwa nje khona bacishe bengithuma into efanayo abanye bathi ebanukana abanye baxabana nabanakwabo basibacela ngihambe ngiyoba hlambulukela ngibageze eNazaretha. Ngiyabonga kakhulu ngicela ukuthi uNkulunkulu yebo ngigqokile sekuvaliwe gogo sekudedela umshumayeli. Ngubani nomthwalo osinayo ngiyamcela uNkulunkulu ayishesheni bamaNazaretha uyazi wezulu afihlo wamungana ngephelakiza suso wamqonda lokukhuluma lokwazi bakhonza abahle basezulwini abazabethu laba abamemezayo kulomthandazo uthi imele zabo izono zabo zandile ngaphezu kwemele zekhanda labo abuze ukuthi bangathuma ubani lo mthwalo osinayo ulushandela ngizolethela abantwana benu emhlabeni ngokuthana nabo emzini engcwele siphume nabo sikhulume ngibaxoxele ngomthwalo omvimbile ukwandlule ethuleni ithi inkosi ilanga lokukhanya emadodeni ngomunyaka ngolwizanithi eNazaretha ithi wemadoda aseNazaretha kade kunomhlangano nokhokho benu noyihlo benu nokhokho benu basemandulo uthi umhlangano wethu uphethe ngokuthi bayangikhalela bathi inkosi yamakhosi iy'ngane zethu ayifiki kithi kodwa sibona iy'ndunduma ngemva kwezindlu nangemva kwey'baya zethu emhlabeni emzini iy'ngane ezisakhelwe yona
kodwa sabona abantwana bethu befika kithi. Ithi-ke inkosi yamaNazaretha ngibe sengibabuza ukuthi kungani bangafiki. Bathi asazi inkosi, siyacela uyosibhekela. Ngoba sayibona indunduma emva kwezindlu nakwezansi kwey'baya. Ithi-ke inkosi yamaNazaretha ngibe sengithi bona kulungile ngizoza ngizobheka. Ithi-ke ngifike oyisho noyisho omkhulweni bayizolo bebhajwe emathuleni ngenxa yezona namacala abo. Mina-ke ngikhona uzane ngizobakhulula njengoba kade ngizwa abantwana bekhuluma bethi bathunywe umndeni. Ithi umndeni sicela nizosikhulula ekhaya lemphefumulo nizosigeza ukuze sihambe siyohlala nokongekile, ukuze sihambe siyohlala noShembe, ukuze sihambe siyohlala nenkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. uShembe utholakala ngasenhla kwenu lapho uthole khona uShembe. Ingakho kuthiwa asiwaphathe kahle amakhaya ethu ngoba ilapho uShembe omfica khona. Uma imizi yobaba bethu siyiphathe kahle nethongo sicelele uNkulunkulu walilungisa imizi yami yochathamba, uShembe somthola khona ngaphambi kokuthi siye emzini ongcwele ebuhleni bokuphakama. Siyothi masiphuma siyakuyena uNkulunkulu, siphume naye sizomdumisa. Kodwa namhlanje asikwazi ukuyakuyena uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wethu sifika kuyena sihamba sodwa, amadoda esihamba nawo nqapha ehlehlele emuva esindwa imithwalo ethi lenganisisa kanjani uNkulunkulu thina siphethe imithwalo. Le mithwalo abayidala bona ibuye benze babe ngamaqili bakhulume iphutha namanga. Njengale nto ekade ikhuluma udadewethu ukuthi akulona iqiniso emndenini yethu uma bethi asibayele emzini ongcwele siyobathengela ingubo emhlophe. Ngoba ingubo emhlophe ngeke uyigqoke uphathe iy'khwama, ngeke uyigqoke ingubo emhlophe unalamacala kade balwa yilo dadewethu othi bamthume ebuhleni bokuphakama bathi ababathengela ingubo emhlophe. Egcineni sebethi xuqiqi sihleli ngaphandle komuzi ekhaya lemphefumulo. Amacala iyawabala yabala njengoba kade bekhuluma, abakakhulumi iqiniso. La ekhaya lemphefumulo uShembe abantu abagezi ngamanga, kodwa bageza ngeqiniso. Abantu mabesithuma kulo muzi abakhulume iqiniso ngayibonkosi. Amen. Ukuze phela uShembe abageze ngoba uShembe uyiqiniso. Insipho yakho igama lawo iqiniso. Abamukela iqiniso balahla amanga, bangasigogozisi basikhombele. Lena ihlukile nokuthi athi ukhokho wakho ngicela uyoqala empophomeni bese uyabuya ungeza emzini ongcwele. Yini afuna ukuthi uyoyilanda empophomeni ngoba uShembe akekho empophomeni? Yini lathi ifuna uyoyilanda empophomeni? Usewuqili lo abamusele ukusikhohlisa ngoba ayikho into ehlula uShembe. Mayethi umuntu uqala ahambe uyokhohlisa lento ehluphayo, lento eshiwo yithi nathi simbathe ingubo emhlophe. Hayi wena uhlutshwa idlozi hambe kumajiye akukhohlise lento uthwase ububuze ohlambuluka. Yini ehlambulukelayo? Ngoba phela uma uthi uyothwasa usuke uqinisa lento ehluphayo ukuthi ayiqine emthandweni yakho, ayiqine egazini lakho. Mase uyibethela inteke yaqina ngoba phela ukwazi ukubethela into ukuthi ibe zikhonkwane kuwe. Uma-ke usuyifake wayibodwa wayibethele iyophuma kanjani? Ingakho-ke thina amaNazaretha sikhohliswa inhlakaniphi ezilwa noNkulunkulu. Zithi hamba qala uyolungisa lento yakho, udla amagobongo, udli lento, udla yonke into ububuze ohlambuluka. Uyabona yenza leyo nto besithi hamba kancane lento. Uphela 6 months uyenza futhi awusekho ethempelini. Mase bekubuza abantu kuthiwa sekuvuke leyo nto usawulungisa kuyo uyozomela egodini.
uvuke futhi nawo lo mthwalo ubeke engaleni bese kuba uchungechunge lokhondolo lento engapheli. Kodwa ushembe uyazi ukwazi ugula into enempanda isiphule iphele ngathi akazi lekhona mayibonga Nkosi. Amen. Bahlula yini ukukhuluma iqiniso ukuthi abantu bami sizele uNkulunkulu ngale mthwalo. Yabona ekugcineni usethini manje sithenjwa. Uqale wathi umntwana womtheleli uzomhlophe useyabuya futhi uthi sisesangweni ngaphandle. Sicela ukuthi sasiphathe iy'khwama ezimbi. Sicela usiyele kushembe ekhaya emphefumulo. Usilahlise iy'khwama. Ungasho manje akalahlise iy'khwama. Qala ngoba awazi umuntu omhlophe unikezela ney'khwama zey'lwane. Abantu abakhuluma iqiniso ngoba lapha esangweni uthi ushembe kuney'gidi zey'nkulungwane zabantu abashawula yini baney'ngane zabo ukuthi zingene khona. Uma benamanga zodwa uma sey'fikile iy'ngane zabo uNkulunkulu angabafaki ngaphakathi abahlehlise kakhulu. Baqale phansi wakahle insizwa imbulelo yenkosi umqalo endlela wathi wafuna ukubona abantu ulayini wabantu bakithi usukaphi. Uthi uma esechaza nomfowethu ubude bayo ungasuka la ekhaya emphefumulo uzofika eCape Town ulayini wabantu bakithi. Kuphi eCape Town? Ugcine wezwe. Uthi ulayini wakubo kodwa ulayini wakubo usuka eCape Town usuka la uzofika eCape Town. Manje abantu bengase bahlehliswe-ke bayobekwa ngemuva kwalabo bantu abantu bakithi ngenxa yamanga abo. Siyabacela-ke nabo ngoba bayawazi lo muzi bezwa yonke into ekhulunywa la ekhaya emphefumulo. Yingakho bethi khona umuzi esifuna ukukuthuma kuwo. Khona umuzi esifuna ukukuthuma kuwo. Sebethi ekugcineni isekhaya emphefumulo. Cha, bebesafuna ukumdileyisa. Bamusa ukudileyisa baqale bawuhloma kulezinto. Besiqede basibona ukuthi le nto ayilungi bese bethi baziletha kuNkulunkulu. Bayilibazisa bona othatha isikhathi ukuthi uNkulunkulu ababheke ngakubo ngoba ushembe ufuna umhlaba wonke. Amen. Ufuna izinto zonke ushembe uyazi lezi. Amen. Uma ayigezela ekhaya emphefumulo. Thina sifihlele nami ushembe ugeza wonke kodwa nabantu ugeza nabelungu ugeza yonke. Uyazi ungani ntwana belungu bakhe. Ukhona phakathi kwethu abaphume kungenza belungu. Phela okhokhokazi bethu babenyukubezwa bese iziqilakazi emandulo. Banyukubezwe amasosha ayisiphanga ephanga okhokho bethu. Athi mase banqobile okhokho bethu bese kuthathwa okhokhokazi bethu bese izintombi bengamakhosazana. Amakhulu ayithokozise ngabo. Bese kuqhamuka abantu. Kwesinye isikhathi kuthiwa ayilahle phansi. Kuney'ngane zamabhunu. Athi mayiseqedile ijabulisa besithi intombi yayisikhwele abunayifaka inhlavu nengane. Esaba ukuthi uzoba nehlazo noma uzokhethwa uzogwethwa ojenerali ukuthi umelele nomuntu umelele nesiqilakazi. Abusayibulala ingane abulale nalezi ziqila. Lezo yemshaya inyama ihle kodwa umphefumulo wengane wephunu owangena ngendluzula okhalweni likakhokhokazi seyintombi endulo umntombishona. Iyo ngani kanjalo naye mase bevuka ethuneni bavuka naleso sifo sendluzula yokuzalela umntwana wephulu noma-ke ingisi naye lo ubuye kabuhlungu iy'nkosazana. Labantu babevuka umoya wabo uyahoza nje ezweni uyehlule inyuka. Le moya yabo ebonayo egcwele ezweni egcina sekuthiwa abantu hhayi ihlushwa imimoya. Enjani lo moya uthiwa imimoya? Ile moya ewuvanzi ezweni ngoba siphefumula yona njengoba imimoya ewuvanzi nayo iyaphakama bese intantene nomoya lo wempilo kuthiwa i-oxygen ithumane nawo indele nezifo zayo. Ingakho kwesinye isikhathi uzothiwa hayi bathodokotela uhamule igciwane nje emoyeni. Angaphi igciwane emoyeni? Ile moya yabantu abagulayo nabo bayantanta emoyeni bafuna amalungelo bafuna ukuphila bese begcina-ke benamathela noma kini banamathela ngisho ekudleni udla udla umoya womuntu owafa ngendluzula. Le moya yabo ihamba izungeza izifuna indawo yokucasha noma ifuna ukudla. Uma befuna ukudla bangena entweni egijimayo umzimba ogijimayo abanqeni ungena endleni ngoba befuna ukuthi intsha ihambe ifinqa inkomo yabantu ayidla. Labo bantu ethiwa bayizinhlaya labo ethiwa bakhubazekile ekhanda labo
Ubongibhekela ngini khona inhlanje ngithi khona ke. Ubabona manje emgqongeni kodwa abakhohleli. Yini abangakhohleli? Abakhulu kakhulu futhi. Futhi nawe abazi ufakazi. Ukubiza ukuzwa ingane zakho amadodazi. Hawu ma, nangu sibamani, nangu stophi, mize. Ntwana samakesi athanda ikesi la lejuba ngapha, ikesi la bheba ikhona, ahamba othenga, aphindaphindiswe kabili bese kuthiwa mnikezeni ukudla. Uzoyehleka bonke, hayi sathanda ukusifaka emgqongeni. Athatha anikezwe kona. Awudle kunjalo, ugcwele impezula yonke awudle, abonga aphuma zambele. Akakhohleli kodwa usazobuya. Kodwa la ekhaya kunomfana odla ukudla okuhloliwe, kodwa uphethe ifuba, uphethe uyakhulu, kuliswa yinde, yindaba ashesha agulele. Ingoba lona mfana odla emgqonyeni, akayidleli yena. Udlela umuntu ongena egazini lakhe. Othi mhlaba ngibone ukuthi mina ngiyandinda, anginandawo, ngihleli phezu kwamntwana ngifuna ukudla nabo. Akafi phela umphefumulo womuntu into efana inyama. Umphefumulo uyazulazula. Bese kuthi nomfana wakhohlwa kahle lapha ekhaya, angenwe izifo, kanti mhlawumbe abantu balapha ekhaya abagulayo. Lo hleli umuntu edlile ukudla akaguli uhlala. Ulushabele bantu bami, nginakhela ikhaya emphefumulo ngoba ngifuna sizoqoqa yonke leyo mphefumulo enjalo. Yebo yona izwe. Lezi ingane ebamba inkundla, ingane ibulala umuntu omzalo ngoba ifuna u7 cent ephaketheni ukuthi uyothenga iglue. Bahlangane babe umshungu khona ngale glue. Bakushaya ngesitini phansi, bagijimela amaphakethe kathole no300 ephaketheni. Ushiya kanjalo udingelizile umnumzana. Liphi ithongo likade, liphi idlozi likade, iphi ingilosi yakini, uphi uNkulunkulu mazobulawa osikhotheni befuna iglue. Unikeliwe. Unikeliwe nokulandiwe. Lokhu kufomazwezulu ulandiwe ababili bantu bazosibona kahle khona mfana. Thina safa sanganakwa. Manje abantu abadala usizo olukhulu kakhulu. Yilabo bantu ababehlakaniphe lokho kweqile ukukhohlakala, ubukhunkuli. Bayahlupha kakhulu abantu. Yibo abanimoshile izwe baliphuphisa kankani. Imindeni ixabana nje ayimananga exabanele. Ulokuhlanganisa kwabo lemkhuba zesibogweni becupha umndeni befuna umndeni ukuthi leyandlu ihlupheke naleyandlu ihlupheke naleyo ihlupheke bagcine bebutha yona ihlabathi yamathuna becupha iy'ngane ziphuphume kwenze efuna nje ukuthi umuntu abe mkhulu emndenini akhonzwe umhobholo omhluphayo abesencamela ukuthi ahlukumeze imphefumulo ahlukumeze ithongo lihleli kahle emndenini lihleli kahle kulamathongo bantshontshe benze imkhuba imvela kancane imizi engenawo umkhuba onjalo imizi eminingi ikhonkwe imikhuba yabantu bozalo abakhohlakele amabhunu asicindezele kakhulu asihlupha kodwa khona ezinye izinto obonayo ukuthi izwe ngempela ntenzo yimphefumulo khona ezinye izinto ongafanele abafowethu laba esabakhetha laba inhlangano ephethwe ofanele bangayiqedi okufanele bayibhuse khona zenziwa amabhunu zazi izinto kodwa uma ubheka okwamasiko kaNkulunkulu akekho umuntu endulo owayengaphuma kwi-social media naku omabonakude aqhoshe athi mina ngiyinkunzi yomthakathi mina uthathuke azanonye abhale emaphepheni aziwe azatuswe futhi angaboshwa wayiboshwa umuntu enjalo ukhona amazwe ekuthiwa mabi asempumalanga namazwe ako-China namazwe ako-Arab nayo yonke into akekho umuntu ongaphumela baphuma ama-social media njengoba kwenziwe ezweni lakithi aqhoshela ngokuthi inkunzi sibanibani nomthakathi aphume ephepheni asho futhi naye athi mina ngiyilwane mina ngicupha umuntu aqhumbise isu ngishaya umuntu leya aqonde mhlobo wenyoka ishayiwe athuka atithwishi nampela khona amadoda afa phela apho umuntu aqonde atithwika ushawe lokhu babo angcoye akhishwe kuma-TV akhishwe ku-advertise ngayo ephethe iy'lwane ephethe yonke into ukube into nje esemthethweni kuleli zwe lamthaniwe akhona amazwe umuntu onjalo wayebulawa umuntu onjalo babezwawe nje emthethweni ngale baqashe bangaziyo bangaboni bazivala nje iphunga labo
mabebanjiwe babulawe. Uyabona ukuthi ezinye zezindlela uNkulunkulu ayenza umhlaba zamazizwe namhlanje zenziwa omuntu uze uqili. Igama ethi democracy intando yeningi. Omubo waletha akekho umuntu ongaphila ngaphandle komthetho. Akekho umuntu ongaphila. Ngisho wena umzimba wakho uwodwa unomthetho. Umthetho okhona umisi ukuthi vula amehlo mawuzohamba uma uvula amehlo uzokhona ukuthi empotini. Umthetho umzimba wakho. Vula umlomo umemeze uma ufuna umuntu akuzwe. Umthetho lowo. Usho kanjani manje makuthiwa yonke into ibe yintando yeningi babuthenga? Ngoba ngeke ungavula amehlo uma ungalandelanga umthetho uvula amehlo. Uma ungavula amehlo uzolimala. Usho uphile umthetho. Ngakho uyaphopha umthetho ukuthi vula amehlo. Umthetho yokuphopha awunayo intando yokuthi uma wavala amehlo uzolimala. Yini manje qanjwa manga kuthiwa into ekubuka ngathi into engcwele idemocracy. Kwakuwuqili okhandwe womubi ezama ukugubha isizwe. Wakuthatha ukutshala labo abantu kuthiwa bafunde bagogoda. Nakulelizwe laMthaniya ikhona imfundiso yokugogoda. Abefundiswa inhlanzeko nokuyithoba. Kwakuyiyo imfundiso kwakuthiwa bagogode ngokwazi leyo mfundo. Hayi le namhlanje ingane yakho kuthiwa ibuke emahlweni. Uzukhopozela ubaba ubungana emahlweni bese kuthiwa lokho kuhle umuntu mayekhuluma lapho emahlweni. Ingane namhlanje ingane encane igqolozela emahlweni uze ube namahloni uphele phansi. Ngoba kuthiwa imfundo yagogoda. Namhlanje ngikhuluma ngento ewusizi ukuthi namhlanje into ebulala izwe iyona epromothwayo iyona ethuswayo. Le ndaba le ikhwama nayo yonke ibulele izwe bafowethu. Sihamba siyacothoza njengathi zocothoza mfana nje sihlushwa ile moya yamadoda ayenza ukukhohlakala endulo asekwenza amawala asezafuna lento ipublishwe ibe semthethweni. Namhlanje kuyaqhoshwa kuthiwa uma ufuna uba nesitezi esingenayo ifoundation esihleli emoyeni hamba emajiya. Ingane namhlanje ayikho ingane ecabanga ukukhula isebenze ngezandla zayo. Icabanga ukuthi ingane ngotholaphi u10,000 ngambe ngiyofuna uphozo womuntu kusibanibani. Ngokuyazi uma ngifuna uphozo womuntu ukulungela wena mama wami uyocela esigwini. Ngiyabona ubona ukudlula kanje naye ngiyacabanga ukwazi ukuthi ushele ukwazi ushele. Uma ngasasungula efuna ukhava wangabathi abahamba ngemoto amaphosi nayo yonke uzofuna umunwe kuhamba ufuna umunwe wengane. Esafuze lukakhaya. Usho sekuyaphonjwa manje ukuthi ahambe efuna ingane encane. Akulaleke lapha thola ingane. Khona azocela abe mkhulu. La kulelizwe laMthaniya ayikho into ayicebayo engakwazi ukuhlupheka engakwazi ukusebenzisa ikhwepha asebenza. Namhlanje ingane ezinophela ezingazi zisebenza ndawo. Kanti yini zikhona imikhuba yokhokho babo abahamba emhlabeni. Ushembe uzakhela ikhaya emphefumulo ngoba ushembe ufuna ukuzohlambulula umhlaba mayibonke Nkosi. Amen. Ukuhlambulula umhlaba kona ubiza ushembe. Bese kuthiwa uba usiyabakuthiwa ubiza ushembe bese kuthiwa usiyabakhumbula. Ushembe lapho manje ubiza nina nifuna ukudansa phambi kwakho uyaza nje abantu Nkosi imbusise. Kodwa uyazi ushembe uyayikhokha. Uma ufuna ushembe uNkulunkulu ufuneka wena kuqala ohluphekile ohluphekela imphefumulo yabazali bakho. Uzinikele wena kuqala ukhothame umenze uNkulunkulu uzile ngenhliziyo yakho ibheke uNkulunkulu hayi kwalazisa. Ukuze ushembe akulungiselela abantu bakini ngoba labo bantu bakini banendoda eyabaguqulayo yabenza ukuthi benze umsebenzi wayo. Kunzima ukuthi manje baphume yona bengenayo ingane eyiqhawe neyiqhawulayo ingane nesibili nengane ekhulile ngokuqonda. Akube mina nawele ngoba uthunyiwe yokuze la ekhaya emphefumulo awuzele ukuzosonda mayibonke Nkosi. Amen. Bakhona abahle basezulwini uNkulunkulu ubekile indlela zokuthi simlekelele athi maye wenza wasezulwini abesecaphula inyonga zasezulwini. Ngiyangizafunda iBhayibheli ngofunda ekhaya incwadi kaMahebheru 9:19. Uthi uNkulunkulu ekhuluma nabafana bakaJakobe
uHebrew 9 verse 19 uthi funda na Hebrew 9 verse 19 ngicela ukuyifunda le ncwadi amaHebrew 9 verse 19 ushebe wenza yona usebenza ngokwasezulwini ngoba abantu abasafuna ukwenza nathi amaNazaretha sesindisiwe thina sesithi masenza umcimbi bese ngathi phakathi wabona apha imbuzi ngena phezulu kwetafula kwenza thina phela amaNazaretha imbuzi thatha leyo phezulu kwetafula lengqondo angithi baba umthetho ibeka phezulu kwetafula lengqondo sesithi thina sithi sidla nokhokho bethu sibe lapha lo makoti bethu baphakele baqale baqulusele umendo wabo bengena nje emshadweni ahlale esitulweni aphakele angisayikhulumi ngendaba ukuthi uthi eqeda ukosina lingakashoni ilanga sekuthiwa kuwa kuphi ebotanic garden sesikhumulile isiwabo useqala uqulusela obabezala bakhe uphuma ngena nje emshadweni yini impucuko bathi impucuko ukuphuculwa inhlanzeko iyakhuhlwa iyaphuma kumuntu inhlanzeko nokunotha umlobokazi mayeyosini ephuma kosini uhlala naleso sigaba athephuzele uze phuma wonke umndeni abesephuma leso sigabalo esokusina bese ebhinqa-ke lesi sabo semihla ngemihla namhlanje usikhumule ngashoni la aqala ahambe muze emzini wendoda uzale ingane lapho eyitshekile kanti into enziwa ngamasmoke enziwa ngamadoda lawa akhulunywa ngawo ahleli lapha ngaphandle ngobathi sokesibona ayikho into yolunga emzini wethu akesihlombe senza izinto eyitshekile incwadi yamaHebrew 9 verse 19 ifundeka kanje ukuba uMose seyimemezela inyala yonke kubantu bonke ukhona into eliphethe lapho umpopho ongafunda khona lapho kude akekho lapho kobaba awubona umpopho lapho Hebrew 9 verse 19 funda baba akekho awusenilele lapho ekambi ulifundiswa umama phela akekho mangekho phela anompopho ngakuzwakala ngompopho ukhona abafunde phela ngompopho awubona impopho uzamcimba uHebrew 9 verse 19 sethi nei Testament elisha unalo ushoko ngoba uMose seyimemezela nemiyalo yonke kubantu bonke ngoba uMose seyimemezela imiyalo ezweni zakubo ngomthetho wakhe igazi lezigonyana wathi igazi lezigonyana kade libona inkonyana namadleleni zilapho uzobuza usenza ukuthi leyo nkonyana lele phansi wathi igazi lezigonyana zimbuzi igcwele lapha esibayeni sengathi zibakhishwa imbuzi makodwa nomthandazo kanye funda kahle baba phuma ngaphandle kanye namanzi nawo usheba siyona nawo kodwa wakhipha umshumayela namanzi abusile yongo isopuswayo lo lapha emuzini wasefaza incwadi nabantu wasefaza incwadi lebhaliwe okhokho bethu bethola ngaphandle bayincwadi uthi abangenile ezulwini sifuna ngabo uthi sihlupheka nje bahleli ngaphandle kwezulu Yesu lolikazi lisivumelana zezulu igazi livumelana nezimbuzi igcwelikazi nenkomo igcwelikazi isivumelane sokwenziwa manje ekhaya emphefumulo ukuthi sithi inkosi baphule imithwalo sithi inkosi amakhosi abenza imikhuba abanye abangamakhosi abanganqeni ukukhipha izwi lokuthi akubulawa ingane ngoba kufunakala nje imbungu yey'ngane ezingakathombi ukuze wenze intelezi kuhlaselwe imizi bephangana njengoba kukhona amakhosi agwala nje namhlanje nawo amakhosi agwala ayabaleka nomacala ndawo yibopho njalo nawo lezo y'ngane ezayithula kuthiwa azibulawe ezweni lawo zibabophile namhlanje ingakho kuphetha ngisho izindlu nezindlu zasebukhosini angisho ezakhala bonke abaqhamuka ebukhosini imizi itsheliswa yilezifo ababekade
beyibuthile bese kuthiwa kunawo iy'ngane ey'ncane zenziwe intelezi ukuze bawine kuphambe lesasizwe ngoba kufuneka iy'nkomo kuphambe nje intombi ngoba kufuneka abantu abazoyijabulisa ngabo uthatha umbhobhukele emlonyeni awuzwakhe mbobele emlonyeni ekwandlebeni hlehlisa futhi wafafaza legazi uthukhetha kancane ubele emuva kancane futhi wafafaza legazi ubele emuva ethi leli gazi lisivumelwano uyaphambili wena uqhubele emuva eqaleni ngokuba uMose esenyamezele imiyalo yonke kubantu shememezele imiyalo 2017 matabi khali phefumulo ngilibekile ngomthetho wayithatha igazi lezingonyama wayesegazi lezingonyama lapho khali mphefumulo nezimbuzi kanye namanzi abusisiwe nawo azothatha abantu ntambama nabomozi lapha enkomeni nasembuzini khona inyongo ebovu khona ihisophi yaphumswane wafafaza igazi kanye labantu bonke wafafaza incwadi hayi wafafaza incwadi incwadi-ke isifundiso sifunda lokhokho bethu lapho ushebe namhlanje azothatha le mpahla esilitha kuyo akhiphe inyongo nomswane abesefafaza incwadi abazali bethu nayo incwadi ebhalayo ugezwa labo bantu wafafaza incwadi ethi leli gazi livuzelwane ephikonyalo wafafaza incwadi wafafaza incwadi wafafaza incwadi wafafaza incwadi kanye nabantu bonke wafafaza okhokho bethu kanye nathi ngesikhathi geza okhokho bethu nathi siyagezela mayibona inkosi amen Ngithemba uzubeka umbhobho endleleni wafafaza incwadi nabantu bonke wafafaza legazi wafafaza incwadi nabantu bonke wafafaza incwadi nabantu bonke yebo ethi leli gazi lisivumelwano uthi ngalezi imbuzi eziyinkomo igazi imbuzi lezi esiyibonayo uthi leli igazi lisivumelwano uthixo anyale ngalo ukubenqanga uyazivezela abayale ngabo okhokho bethu emandulo futhi wafafaza legazi futhi wayesefafaza legazi uthintele zonke zonke zomkhona wafafaza legazi uthende awuthi uthende wafafaza legazi uthentele zonke okhokho bethu uyibala iziqonga umakhula wathende khulu abantu bokuqala baqavilele nezitsha lezo zokusebenza ngazo yebo wamthetho imvama ezinto kukithi mafunda yebo ngomthetho funda kanjani yebo ngomthetho imvama yebo ngomthetho imvama yebo ngomthetho imvama yezinto iyahlanjululwa ngegazi yebo ngomthetho imvama yezinto iyahlanjululwa ngegazi awukho umthethelela awugijima kodwa hey bangafundisi iBhayibheli kunabantu bezwe umbhalo wabafundisi abantu baka-Israyeli olwethu phansi bawuthini yebo ngomthetho imvama yezinto yebo ngomthetho imvama yezinto iyahlanjululwa ngegazi ngoba akubibikho ukuthethelela uma kungathelwa igazi uma zangazikhuphi inkomo ney'mbuziso enkulu akubikho ukuthethelela kubeka kwakufanele ukuba imifanekiso yonke ngiyabonga baba akubibikho ukuthethelela uma ngazange chithwe igazi ukhokho wahamba olumende wakhe wayewethezile
uma ufuna ukubuyisela emndenini kufanele ashwelezele uchithe igazi abese ehlanduluka ukuze kubuye kube nokuthula emndenini ngoba lo khokho uzoba uhlupho ngomali wafa engazange acele intethelo uzokulanda idlozi elimbi angene emadodakazi abezifeka abone undizwa uma umkhulu wasele ejoyintini udinga ukuthi ahlandulule kushushele abuyisele emndenini ngoba isibozi leso uma umkhulu wafele khona kufanele ashwelezele thethele intethelo abuyisele emndenini ngoba awakhanga umuzi kayise wahlale khona wafela khona uma elayeka uzokwenza ukuthi abe yimpohlo lapha ekhaya ingakho ngokwesintu kwakuthiwa umuntu uma eseyimpohlo akakhishwa ngomnyango ongena abantu abangena bephuma ngoba abantu abangena bephuma basuke bezofuna impilo bengena ngokusemthethweni ukhishwa ngentuba kubhotshoziwe iwindi la akhishwe ngohlanga bekuvale ngoba impohla fanele ehlenyuka nomnyango izodala impohla abafana balapha ekhaya ngeke baze bagane ngoba nayi impohla ingene emnyango ongena abantu abaphila ngathi umuntu wafele khona wabe impohla wayegeza ngegazi akube bikho ukuthethelela ngazange uzihlanjulule ngegazi ingane ephuphumile ingane ephuphumile fanele chitheke igazi ukuze lengane ithethelele ngoba ayihambanga ngendlela kaNkulunkulu ifana nomuntu ofenengozi ingane mayichitheke igazi awungeni umuntu ovuza igazi emndenini okokuqala engakangeni izulu likaShembe emndenini izulu lokuqala izulu likaShembe. Amen. Izulu lomndeni izulu lokuqala ekaShembe izulu lemndeni yonke ngayibonga Nkosi. Amen. Manje lezi nkomo nembuzi elethela azizile manje umashiya akwazi ukuthethelelo kuqala ziyabumnikazi obuye bayilethe emhlabeni inkomo nembuzi ikhamba ezulwini lasehleni bophakama yalethe emhlabeni ukuthi izoba izichibiyelo zokuthetha amacala abantu abenza amaphutha nabo bekhuluma ukuthi bahleli ngaphandle njengoba befuna ukulahliswa ikhwama kudingeka kuhambe imbuzi yokukhuluma noNkulunkulu kuhambe inkomo yokuthethelela amacala nabantu ababebuya kulezi ikhwama ngoba lezi ikhwama zinothiwa ilahle nje kusho ukuthi zasezomkhonto zibulala manje zizogezelana ngoba ziyabulala zigezelana umkhonto wakhe umkhonto ongalahlwa uhlaba inkomo usuhlaba inkomo emcimbi ekhaya kodwa umkhonto okwazi umuntu uzohlalelana ngoba ukwazi into engafanele uNkulunkulu akadala umuntu abulawa nezimpi lezi zenziwe ngazi ukuthi kwakuyinto esemthethweni ukuthi aziliwe kubulawa abantu akona umthetho lowo wangashoyo uNkulunkulu ukuthi abantu abaphangane ngoba uNkulunkulu akazwanga nomhobholo wayedala ukuthi abantu balungile mayibonga Nkosi. Amen. wayedala ukuthi abantu abasebenze ngezandla zabo nazandla zakho nje Jehova phezulu awusebenzi ngani ngazo wangashoyo ukuthi amakhosi awahlala kidere ehlala nazelo ukuthi abantu ukuthi abobula abantu ngoba uphange inkomo uyazi umkhubenzi wamakhosi anganele ukujutha amabutho emashiya ukuthi abahambe bayophanga inkosi yakasibiya lapha bafike babulale yonke into umnumzane afe ekhala ngenkomo zakhe bayiphange afu umnumzane avuka komoya alandele inkomo zakhe akhawulele inkomo zakhe ayilandele azayofika konkosi lezi inkomo zifika konkosi zigcwele igazi labanumzane abanikazi bazi inkomo zifike ingene esibayeni konkosi inkosi ithathe zona enze ngawo amadili obuhlabani ukuthi inkobile ihlathe zona lenkomo iphinde ithathe zona futhi yemulise intombi lezi ey'jutshiwe konkosi ithathe zona futhi ixoshise amabutho inkomo ivuza igazi zabanikazi bazo kwenziwe umcimbi konkosi ngenkomo ey'phambiwe egcwele igazi labanikazi bazo imkhubenzi wamakhosi ushembele wakhe ikhale emphefumulo uthi uzothethelela lawo makhosi uzogeza lawo makhosi asikho isibongo esingenawo amakhosi asikho isibongo esingenawo abantu ababebuthiwe asikho isibongo esingenawo amabutho akubo mayibonga Nkosi. Umcabango usuka wendaba usuka lapho emabutheni abantu bebuthiwe uqala kokungena kokufa usuka lawo mabutho afa adindiliza nangcwatha abesevuka abeduka athi ingane zabo afike ingane zabo sezakhe iy'baya zakhe iy'qhimqhimi zemizi bafike bafake imkhonto ufe wonke umuntu
kade bekhuluma nje uqabela ubaba lomncane banukana uyabazi ukubethelwa yini ukuthi bazalanukana leli phunga lobanukane babulala iqhamuka ucabanga ukuthi ukhokho wasendulo uma edliwe impisi wabonela isiqiniseka uma evuka uzovuka enephunga elihlezi akazovuka nephunga enukayo enze ninukelane noko abona nje bafike kanje lapha ekamu nasejamangweni nasesipholi mengasefike omubi afika abeka iplastiki enamangcolisa nonukana lonke Uthole Simangani sikwenzeni futhi ekhuluma ongalungile kanti umuntu ofuka abeke iplastiki enamangcoliso akekho umnikazi waleplastiki uyilokhu wayibeka nje phela kodwa nizonukana lonke nxa phawu uSibonimana awenyuku nakhona ukunukana lokukhuluma ngawo akubona kwalabo abantu abathathanayo ulethwe ngamasibomu ulethwe nabantu abasusuthulu bathi ngoba siyihlakazi lezingane zithakathane ngesikhathi bebenza lokufa kwabo ukuthi badliwe izilwane benukelana la uyasuka lomunye uyawena kumaji ufuna umaji ukuyezibona isiko lamaji wangale kodwa isiko langale umaji wangale elaseningizimu noma elasentshonalanga kodwa abantu baphuma esendleleni lokho bayisigubhu sesibongo sodwa kodwa bahlakazele loya muntu owayefe impini zasendulo ukuthi ushembe abantu abamabutho bangamagugu ingakho uhulumeni nje nomuphi othathayo yabona lo hleli manje mengase kuthathe uqembu phili into yokuqala azonikezwa yona umongameli uzonikwa lento azobizwa ngayo kuthiwa yini ukhomanda in-chief bazozozana kithi umongameli into yokuqala anikezwa yona ngisengazi isibhamu njengalo esingimbonayo ukuthi akazisibhamu akazilutho akazabe yisosha kodwa kuthukela uphethe amasosha yindaba lapho into yokuqala inkosi makahlala esihlalweni inkosi yosele noma-ke amakhosikozi lapho kumele ahlale kuletha amabutho inkosi mayekaziyazi amabutho ngoba into yokuqala into yokuvikela efunakalayo nawe nje uyinsizwa wena belizwa uphume ekhaya isihlangu ungasiphethe nenduku yokuphosa nenkosi mayihlala kufuneka amabutho noma ngabe mayihlala kufuneka amasosha azokakho bese kuthiwa uyenaye owukhomanda wawo amasosha nakhona-ke mndenini owayeyibutho lomndeni uyigugu kushembe uyigugu ingakho onkosi bakuthiwa kuqala amakhosi esenenhlanzeko ma wayefika amabutho bakulanda labo bantu ekuthiwa izinyanga zamabutho abantu abanakhona ukumoneza amabutho afike ey'gangeni amenza isonkosi afike agezwe ngentelezi bese inkosi ihlaba umkhosi ithi abeze abebutho lokuthi ngoba lasala lonke enkundleni bafika onkosi banikezwe inkomo baqoshiswe kuthiwa indodana yenu yafele enkundleni seziyihlambulule ishatheni loyifaka ekhaya nazi inkomo liyihlanzisele liphume umakoti agane ngoba abantu balele ukuthi angafike abe ekhaya abe yimpohlo ngoba wafa eyibutho izinto ezayiqashela amakhosi esenenhlanzeko ohamba kwasengena amakhosikhosi abekwa woseke fulakuthebisini abekwa woqueen Victoria wawezwapho ukuthi phakathi komuntu omnyama bese kusukela ikhaladi kuthiwa liyinkosi kusukela india kuthiwa liyinkosi angasekho amakhosi wasela kwasekhona amakhosikhosi yiwo lawo aphindisile namhlanje umthetho awusekho amabutho ayajindiliza adliwe izingulube mayevuka lawo mabutho edliwe izingulube avuka ayongena ekhaya zizala isilwane ekhaya usho thina sidakele umuntu lesilwane awuncanga lomfana wenza ukudla lomfana kanti umuntu okuwadliwa yinja namhlanje abantu aphuphe iy'lwane aphuphe inja aphuphe iy'gubesi aphuphe inyoka kanti imikhuba yabantu abafa badliwa izilwane ushembela ekhaya emphefumulo uzokhipha abantu ey'swini zey'lwane nabonkosi thina asine sibe namandla sizobathethela amacala njalo ngayibonkosi ngicela-ke ukudlulisa kulaba abanamandla ukuthi yini edingakalayo ushembe akhuluma ngayo uma manje khona kubantu njengabafokazana njengabo umuntu angathola imbuzi yokuqala iy'mbuzi ekhuluma ngazo iy'mbuzi eseyiqinile esezophuma mpundlana kodwa eseyiqinile noma kuthiwa isizale kanye iy'phuzazana eseyiqinile esezidla utshani noma qabunga hhayi esagcwele ubisi emathunjini kufuneka imbuzi seyiqinile hhayi imbuzi encane nawe wakwelithi icala ongalithetha imbuzi esekunamba itabuzele ithumo
lokho sakuhamba bhathezele kwephansi hayi kufuneka imbuzi ingane ziyafa isinkosi amanazarathi iyacela ukuthi itshele uNdlovu ukuthi icela umtshele uMashiya ukuthi acele abantwana bakaNkulunkulu ukuthi uma bezonikela manje abangasaletha iy'phungu lezi ey'ncane osatabuzela ngoba kuthwala amacala bese kuyafa fanele zife ngoba amacala sengathethwa ngaphandle kwembuzi efike sikhulula kodwa icala linzima kuyaliwe impela phezu kwalokho kodwa lowo mncane uqathaliswa amacala asinda kodwa lubheke lo muntu ade khuluma nokuthi abanye benza ukuthi abanye benza ukuthi abanye benza ukuthi imbuzi encane ngayithwala nomthwalo njalo asizamele imbuzi eseyiqinile osongakwazi ukuthi ihlala uma kuthiwa sekuyaqineka ukuthi-ke ukuthi kuyiswa impahla imbuzi yokuqala ukuthi simthumbe ushembe noma kuthiwa uthumekile siyamthumba ushembe ukuthi inkosi ingene emathunjini omhlaba ungene ekufeni kokhokho bethu basemandulo namakhosi nondlunkulu nenzalo yabo nezizukulwane ngezindlu ngezindlu uyibuthe enkosi yamakhosi ukungena ekhala emphefumulo uyithule umthwalo uyikheze uyihlambulule eyokuqala eyesibili inkosi eyabathakathi ukuthi uhlambule bona abathakathi bazale zangoma nenyanga ezinye zabo abahamba bezangoma izinyanga abanye bagcinelwe beyekile ukunyanga lobuthakathi bagcinelwe beyekile ukunyanga lomkhomba bagcine selethakatha sicela nkosi uhlambulele abaphunkuna abacwini abaloli nabo bonke ababenza umkhukazi esihobhweni baphele emndenini ngaphesheya kwethule nanganene kwethule nasekupheni baphele mayibonke Nkosi amen esathu Nkosi sicela abantwana abaphuphuma bathutha abalahla bakhushulwa benziwa intelezi benziwa amakhubalo benziwa imikhumiso yenkomo ney'mbuzi benziwa abalozi benziwa yonke into bathatha inhlabathi amaliba abo yahlanganisa kwenziwa imidliwa ngabo namhlanje imizi eminingi ikhala ukuthi igcwele imidliwa kuzala ngoba isilwane esiqhamuka ezulwini yinto ethandwayo emhlabeni uthatha amafutha omuntu nomchopho womuntu uthatha inyama yomuntu ihlanganise namafutha ey'lwane bese kwenziwa isilwane sisukume sibe umuntu bese sihambe sidayiswa uthatha umuntu athwetshwe nenhlabathi yakhe ayiswe korotation afike korotation lapho ahlanganiswe nomphefumulo wesinye isizwe athatha azodayiswa eSouth Africa uyabona kunesilwane layikhaya kuthiwa sikhuluma ulimi olungaziwa leso ndedlulisa umshumela uzwe into yakhenzela leso ndedlule bakhonza abahle basezulwini sekuthandazela abantu lo umshumayelo ezomemezela ukuthi ngamasonto kuyathandazela masethandaza abantu sikheqa umlomo ngesonto edlule sakheqa umlomo usathandaza abantu usukume ngale ncane ihambise kwenkawu ihlale ehlahleni njengoba inkawu ihlalisa isandla isithi ithi khushi ibe yinkawu ingale encane seziyabuza kwenze njani kanti amalungo uthathe indawo ihlanganise ney'ntubu zey'ngane ey'ncane bese kuphoswa ngazo iy'ngane kuthiwa kuyiwa nomzalwe ngabo uthengisele njalo butubutubutu ingane ehlelangana abazali hambise kwempenele yona esikholoshiso kwempene hambise kwempene bakhala ulingi batho sibabona bize kuwenani lena siyabuza ngathi uyeqala njenza leyo yaba yimpene ngabo imkhuba yenziwa abakhunkulu ingane ngabe yofunda yokhula yenze yofunda lengane ize yahamba yonke sendawo sesathi ithathe mina yaqhuma khumisa ontaya babheka ahlala mina uyabona kuncane wona joba umkhani othayibuthuni zathanda nathi babe wakhala Nkosi yamulini nalo mntwana usuma sibona yawo wazi usuma ngani uzaniqulusi dunusi imisi zakhe ngathi impene kanje umshembe evusana izipho umntwana ukuthi nawo amalumbe phakathi ebantwaneni imkhuba njalo tela abantu esibakhonzile siyakubona uyithathele le ntwana oyikhaya ibhodlela ukuthi uhluphuza wena uthi uyawuqinisa ngezipho ey'njalo lezingane ezibona uma kuthiwa ubona inabazabeza uNkulunkulu kusho ukuthi noma isihambe emhlabeni izofa iyophenduka lesi silwane bahambe bayenza amalumbu bacuphe ngayo bayenza imidliyo bahambe beyidayisa njengoba phela udayiswa ngomoya abantu ushembe uzakhela ikhale emphefumulo ukuthi izokezwa leyo nsini enjalo mayibonge Nkosi amen ngoba labantu ekukhuluma ngabantu bahleli ngaphandle ney'khwama babebodwa abanalimi bagcina sebeyithatha lemikhuba yabo beyifake enganeni zabo bese iy'ngane zabo yithanda ukwenza lemikhuba ihambe ingane ngokuhlupheka iye kumajisi kumajasi awona uzogcina ngomamiliyoni wena awufuna ucebo lokuthi ufuna ukulungula imali
awaza ngizona sisitwana avele umntwana kanti umntwana uzolanda ukuphi uzoqala egcekeni uyazi endulo ukuthi ushembe amakhehla ayahambayo ukubela abafana labo bashaya induku uzuthole amakhehla ukubela induku athanda induku kanti ayaphuma athi ambona abanenxele ngoba uma iphosa induku yakho nongase ngithole ubuthopho kwalo mfana induku yami ngiphosa ngayo ngaphosa ukhala amadoda uyabona umntwana useyahlala endaweni asatholakala awuthi nami ngishole kuphi sebemthobulile ngoba kufuna ubuthopho nje bakho ngoba kuthiwa uyinxele ushaya induku uphosa into engakaze abantu bahlule kuyiviki yena ucabanga umuntu ukuthi umuntu wakhe ekuvika umuntu imikhuba yenze le nduku abanumzane babuyela bahle baswentile baneyinkomo banayonke into kanti umuntu ucele ngemikhuba le mikhuba namhlanje ivele bana ngoba basuke manje ekhuleni abantu bafuna ukongela ezulwini inhlabathi yamaphili sebenza nemikhuba ngithi basihlupha bakhala into engapheli okabani lonje ekhuluma eseni lonje ekhuluma eseni ekhuluma amahlazo okhokho babo bahamba emhlabeni bengayiphethe imikhuba kodwa bavuka sebephethe imikhuba njengalowo wakhe ekhala ngokuthi okhokho bakhe bahamba bazonikeleka ngesonto edlule ngaleli esonto babonakala sebedubula ushembe hhayi ngoba wayebona esibonakalisweni ingane eyiphilayo ezangelela ibhanga layikhale emphefumulo zayifihla zayihleli ziyifake emotweni ibhanga zabuya zazongelela zalala zangabonakali zifihla ibhanga nawe uNkulunkulu eziveza umndeni wakubo ukuthi lothi uzongeniswa uphethe ibhamu umndeni wenzidubula uNkulunkulu sekufuneka lodadewethu manje asicele obaba sizobaluleka ukuthi fanele benze njani ukuthula lezo ibhamu eseyinikezwe ukuba bathiwa bazogeza kodwa ngenxa yey'ngane ey'philayo ezangelela ibhamu emzini kaNkulunkulu seyiphethe ibona lokho kuba sebedubula uNkulunkulu ubatshelele ekhaya nto ukuthi abenze sizobaluleka ukuthi kuzoshweleza kanjani ukuthi lamakhehla kubo adilizwe lezi ibhamu ezayiphethe abafana bakini imbuzi yesithathe ey'ngane ukuthi ushembe sicela ukuthi uNkulunkulu asiphehlele iy'ngane ayidale kabusha ayidale kabusha uNkulunkulu ayiphehle zibe ngabantu zigezwe ihlambulule amen esini yazi lezo y'ngane zibelethiswe ngokusemthethweni zifuna amalungelo kabantu ngoba zange zenzele imicimbi yokubelethiswa ziphumanga emhlabeni lapho uphuma zalapha zachithwa esihlanu ukucelela abantu abahamba bonile emndenini babulala abafana ngoba befuna ukungena amakhosikazi abo babulala abangakwabo befuna umhlaba kodwa esendlini babulala abafana bangiyinkomo iy'khwama bangamasimu bangumuntu wafana lotshole kumele udadewethu kubanga yonke imikhuba yasemhlabeni esihlanu leyo ezinye zokwenza bona uma sebethiwe uNkulunkulu ukuthi bavuke basishele kodwa uma kungamakhosi amakhosi phezu kwalezembuzi fanele ahlome ngey'nkomo ehamba ngoboya inkomo yamakhosi amakhosi anamacala nzima funeka inkomo kubo bese kuba yinkomo yamabuthi amakhosi ahamba namabutho wahlukani uma kwagezwa amakhosi wodwa wageza umndeni ayeka amabutho azobuya nemkhonto azongena ekhaya libulalane nodwa nomndeni namabutho ey'bongo phela ethunjwe ekhaya afe kade ethunjwe kwenkosi kagwala ekhishwa inkosi kagwala hambalinopanga afikapha ma evuka nje lesithunjwe kwenkosi ezenemkhonto igcwele isatana lezisu ezenemkhonto ivuza igazi afika afake egcekeni bokulala nemoto bakhe kudinga ukuthi ageze uzogezwa kwenkosi ezinye-ke iy'mbuza ziy'bala kodwa ziyaxoxa ukuthi phakathi komndeni khona abantu abafa bey'bulele labo bantu abafa bey'bulele abangeni emndenini baningi ngoba ufe y'bulela besedala nabanye abazofa bey'bulele khona ngithola abantu azohlala nabo bay'bulala labo bantu abay'ngenisana abay'dlisa uphoyizeni nabay'phosayo emaweni labo bantu bonke bakhuthana bendaweni ngaphesheya kwethu ngisho njalo ushele bese kubakhona izalukwazi ezafa izilili ayibazi umena phakathi komndeni kubakhona izalukwazi ezafa kuqala abayeni balandela ngemumva kwasekuthiwa ngalelo nakhumbulani imvunulo yenu yobukhosikazi nizile ngoba abayeni benu sesibalandile sebengathina bazileleni bese bengabona sakhululwa bahlala iminyaka bazafike bagile zibongelwa momuntu badala abantu emhlabeni abazofa bangazikhulula izini ngokuthi bafuna iqembu lebone wonke umuntu nomuntu owenza into enhle ufuna ukuthola abantu abazobangakela bezinto enhle nowenza into embi ufuna abantu abazoba bangabona nalesonto likhona into esuke ngiwenze ukuthi uma sengena moya omubi ifake umoya wabayo ukuthi iphishele umshumayeli
lo mshumeli mase funa isikhundla ufaka umoya kwabanye abashumeli ukuthi funa uqeshwe umvangeli lo mvangeli mase funa umfundisi wenza lokho futhi semntana lo mfundisi mase funa ushembe ufaka abantu umoya lombono siyahlubuka ayikho into engakhona ukuhamba nabantu asefeni ukudlala umuntu ofele emgwaqeni umuntu ofele empini ufuna ukhanda abantu abazofela emgwaqeni umuntu ofele wangathola dlwezilwane udala abantu abazofa bangathola ngoba noma senikezwe ithuba bonke abantu ukhokha katholanga umkhulu katholanga ukhokha katholanga wathola umkhokha asendulo wayifizile wafe empini ukhokhokazi wafa ngesikhathi kubaleka empini hamba ney'ngane esitini owafa wadliwa izingulube wathola yena umkhokha ukhondolo uthi ushembe uma ufuna umkhondolo uma ufuna umkhokha landela ukhondolo ulandele ukuthi ushona kuphi umkhondo uzuwutholele bese uyalithola ukhondolo ushembe usakhethe lompula ngoba ila uzotholwa khona umkhondo lesi ufuna wesizo khona emizini nemizi wakithi nowakini imizi ngemizi mayibonga Nkosi amen ngicela ukuma la bakhonza abahle basezulwini ngicela ukuma la abavangeli benkosi bobe sebesicela isibusiso ngicela inhlansuthi enkulu inhlokeko wabavangeli ngicela inhlansuthi yandu isihlabelelo sekhulu namashumi 147 izwi lezulu asonele ngapho ngoba umbhobho ubuhlupho uthuma baba emva komthandazo abavangeli benkosi bobese besicelela isibusiso inkosi busuku abangcwele 147 isihlabelelo uphi beyaza kithi wena uzela kujima Israel zulule Israel Yeah.